baba Macingwane Ngumani niyaphila kodwa Mhlonishwa ngiyaphila la nomafu baba somasho omnyama baba abantu bonke kufanele bayahlupha ngoba bayebethi bangosomahashi ayikho leyo nto khona nje esinye isigwili sawo ngoba ngasifica sibeka amahashi epassage ngedesign ebizayo ngithi mina ubuka isiphuphu ngase ngisichazela ngathi mina nibona osomahashi ungahleka kakhulu bhuti uyagula bhuti ungahleka kakhulu ngase ngithi mina nibona osomahashi ningu usomasho omnyama kwela ngithi emsini oh Macingwane wayifungwa odadewabo angithi intombi zifunga inkosana bese uthi ke inkosana ifunge umuntu abantu abafungwayo ekhaya babe baningi inkosana nenkosazane wathi kanjalo usomasha ethi ngimfunge kusho intombi mangabe intombi solo ngokuthize yakwangubane ithi angikwenzanga lokho ngimfunga usomasha omnyama oh beyazi bengingakwazi ke la ngisalungisa umsamo wakho nje before school hayi cha usungisizile bengingakwazi ngempela Macingwane mfethu sikwazi njengomuntu ekuthiwa ngolimi lasemzini we celebrate ezweni lakithi umuntu odumile othandwa abantu okhonzwa abantu ezweni namaphethelo naku sithola indaba ezingezinhle nezingemnandi ukuthi usuze wabaleka nasekhaya waba sekubhaceni ngoba usabela impilo yakho kwenzakalani Macingwane phakathi kwakho neqembu le-IFP noma ubuholi be-IFP angiqale ngilungisela angaze ngibaleke ekhaya mina ngibe sekubhaceni mina mangifica ngwelinye ekhaya ngifica kwelinye mangifica ngolo uzofica kwelinye ngathi ngiganiwe mina nginesithembu angishaqi futhi okwesibili akunazi ingodosi ngenabafazi yeah manje ke uma ngabe mina njoba kusebusika nje iphithiza mawala manje yabe ifuthumeza zonke izinto yeah yebo Macingwane kwenzakalani mfowethu mfowethu lapha mina ngokuzalwa kwami ngizalwe eNkandla indaweni yaSongani edume ngokuba ngeyasemabhuqweni kule ndawo mfowethu indawo leya thina nje siqala ukuthi iqhwebe emehlweni ethu iqembu esasilazi lenkululeko inkatha ngikhumbula ngomunye unyaka sifunde esikoleni kulethwa amakhekhe ngicabanga ukuthi kwakusabhazwa nje leli feeding scheme kulethwa amakhekhe mangibuye esikoleni siphethe lamakhekhe kade siwadla esikoleni sekuqhamuka sekuthiwa hawu niphethe uphungu ngani maZulu yabo ubona hayi amaZulu indala kangakanani khona amakhekhe ayebizwa ukuthi uphungu ngani maZulu yabo kanti kwakugwenji kwethu esasunikezwe uhulumeni ongaleso sikhathi into eyenzakalayo-ke safunda ama-culture ngagida ingoma ngaze ngaqala ukuhamba umhlaba wonke phesheya kwey'lwandle la kwaZulu kuphethe inkatha eSouth Africa kuphethe i-ANC ikhona futhi i-ANC lapho kwaZulu kodwa into eyenzeka ngane yakwethu ukuthi ngokukhula unembeza wami oqala ngifika la eThekwini mina ngangimbuka kabi umuntu okuthiwa akayona inkatha ngenxa yokuthi into engikhule ngayo kodwa ngenxa ukuthi ngangiyingane ngangingelona iqembu lezepolitiki ngangumntwana nje oyifundelayo oyifocusele phesheya ngehla nganyuka kwamazwe omhlaba kodwa futhi into engangiyazi ubuntu botho ama culture ukuthi njalo ngonyaka sizoya uLundu ngikhumbula ngisala ebhasini
ngazi ngathi umama akathandaze shuthi into zami ayihambe kahle ngimncane ngisale ebhasini kwathiwa sayadla sabathathu ebhasini liyondini sifunda isikole ngenxa ukuthi sasala emakhalisheni kanti sizipiliyoni engomeni engushoyo ingane yakwethu abazali bami ubaba ongizalayo nomama ongizalayo ubaba uze wahamba emhlabeni enkatha umama namanje nje mina mayezwa kuthiwa khona ngukhulumile umkono umbone ngubekele ngenkatha uvela ngangikhulumise khona ihlaya ngifuna ukuhleka nje ukuthi mama ngathi ngefika ngelinye ilanga ekhaya wathi ngokubona uzophakana ubani ngokubona uzophakana ubani nobuhamba wedwa nje ungenamba ngokubona uzophakana ubani hamba phakana naba ngizokuthiwa kade ubancoma ngithi mina ngingobani mama ngoba unayiphone bangitshengise ngifuthe ingane amafonini sengisola ukuthi impwethu umlando owakwaZulu abantu abawazi umntwana ophinda angene kwakuye ngo-12 ebusuku kuzosa uvoto kwaku-1994 ngomhla ka-26 kwahlanganwa naye kwakuyena kuJacob Zuma ubaba uJacob Zuma kuzoba ubaba uThabo Mbeki bese kuzoba uMandela uDe Klerk baba emdonse efonini saselector oyedwa ke ngoba kwakufanele kube nezivumelano zokuthi izwe liyanga umntwana ophinda ngenqwakha ethi izwe kwazona ayisafika kwalokho into egcine yenzeka ngane yakwethu ukuthi umntwana wakwazi ukwehla ngoba kusungulweni kakhe inkatha ngo-1975 ANC from the ANC Youth League ANC ayizange ize imjahe ithi akafe yamnikeza i-independence yakhe in freedom yokuthi eyaqhubeke enza kwenzayo ngokwelungelo lakhe and mind you amalungelo ayengakabi njengamanje kodwa because politics is got one line of lokujana expression so into eyenzakalayo ke bavumelana ukuthi cha ayingene inkatha ingabi independent kwaZulu Natal uyakhumbula ukuthi ngisho ku1994 inkatha yayifakwe ngeTpex kwi-ballot paper as a result of that so and then ama-demand akhona kwakuyikhona ukuthi uZulu Kingdom awube i-absolute kingdom in terms of ukuthi ube nama-benefit alingana nakamongameli osuke ephethe izwe because he was comparing KwaZulu Natal equivalent to Swaziland so uMandela wathi ayi akulukulula lokho wazi wathi mina mangivota ngizobuya mina ngizovotela la bekhuluma ngalezo ikhathi ngakho ke athi Miami phezulu ngo1994 27 April wagijima wayo maphezulu kwekhanda lethuna likalanga libalele wathi dear Mr President I'm standing here before you to tell you that today South Africa is free lokho kwabo umlando ongasukumi phansi ekhuluma iqiniso lonke neqiniso lodwa because he was not just expressing that he was also expressing the victory the first victory kaMandela ukwazi ukuhlula umntwana ophinda angene ukuthi akwazi ukuthi amukele ukuthi iKwaZulu Natal ingaphumi eSouth Africa ngoba umlando wonke weANC injalo Maqengwana sibonge impilo yakho akukho khixizana kube khona phakathi kwakho nobuholi benkatha njengoba sizwa endabeni khona le bizo kuthiwa i-freedom of expression mina ngiqala ukukhuluma ngeinhlangano zezepolitiki mina I will set the record straight mbongo ncukumane mfowethu inkatha ngicabanga ukuthi usopolitiki enkatheni mhlambe wayedwa wawuyena umuntu wamaphinda ngene yakhekeka kabuhlungu-ke inkatha yakhelwa egameni lobukhosi ubukhosi is an absolute power engaphazamiseki the only thing that we have to do is to bow with respect
yingakho ke kukwaze ukuhlonipheka ngoba yabona nje amaNazaretha abizwa kuthiwa inkosi yamaNazaretha yingakho ehlonipheka ngokungangabazeki uthanda noma ungathandi namanje ke mntaka baba ngiyokutshela mina inkatha umuntu wayezipolitiki enkatheni uyedwa umntwana ophindangene naba abanye noma beyazi ipolitika some of them but they have a problem yokuthi they can't express their opinions they can't express their feelings politically ngenxa yokuthi abazazi noma sebe right noma sebe wrong ngoba mawuzokhumbula ukaMagwaza Msiba kwayilokho esho into eyodwa ngithunywe umntwana yonke indawo ngithunywe umntwana kwagcina sekuyihlaya waphuma enkatheni kade national chairperson we-IFP uMagwaza Msiba wasuka lapho wavula iqembu lakhe umntwana ophinda ngene waphatheka kabi umntwana ophinda ngene wayengafiki waye-express ukuthi akaphathekile kahle ngento eyenziwe uMagwaza Msiba kodwa futhi akazazi ukuthi akabulawa waqhamuka nobaba wayeno-Babyface namabhasi angisazi ke noma uBabyface usekhona noma amabhasi asekhona kodwa akazafi usaphilela manje wasungula inadeko le yona yebo uzibajiyana lo baba lona uphile ifreedom emnandi ngoba umntwana ophinda ngene wayazi ukhaya Khumalo wazwa mthethisa enkompeni ye-IFP umntwana ophinda ngolo wamxosha waphuma engxodozela ukhaya kodwa akazabulawa ukhaya namhlanje usekhona so into ebaluleke kakhulu la is to understand and to know politics njengamanje inkatha yagcina ukuba ne-conference yayo usekhona umntwana ophinda ngene ayiphindanga yaba nayo i-conference uyakhumbula ukuthi ngo-2011 inkatha yasala nomasipala ababili okwakuwulundi mangaphuthisi nenkandla la kuqhamuka khona uNtuli yabona yafa yaphela inkatha emveni kokuthi ngo-2004 kwakuphethe ubaba uSenzo Mchunu as unobhala jikelele kaKhongolose ila iANC iyangena khona ngonyaka ka2004 ingena kwaZulu Natal ayiphethe phela umlandi wazi ngekhanda ngoba ubaba wakhe umlandi so into eyenzakalayo kwethu la noma bangakhanyisa bhuti hayi ukade wonakala uNkulunkulu amosha kudala nje so and then kwalokho umntaka baba mawuthi ebuka iANC iphatha from 1994 kuze kuzoba u2000 manje noba beqala bebambisene manje noma u2024 kuze kuzoba u2024 yonke leyo nto leyo ikhombisa ngosobala ukuthi umntwana ophinda ngene kodwa he has been in the national parliament from 1994 waba uminister waka-Home Affairs iminyaka ngeminyaka waphinde wabreaka irecord lokuba is the most acting president of lifetime sasithi masifunda esikoleni sizokuthiwa umntwana ophinda ngene uthola ukuthi abahlaziye ukhosini bathi hey kunyuka ngisho amadla erandi phethe umntwana kusha abantu bakwaZulu ngoba phela ayikho into esasiyazi kwaZulu thina ayishunya into eyodwa kushunyayelwa inkatha sihleke size silala thina ngalokho singazi ukuthi amadla erandi anyuka amakwenze njani ehla amakwenze njani kodwa wakwazi uku-acta as acting president more than 22 times akekho umuntu wakwaba acting president ikhathi eyiningi kanjalo acta ngoba shuthi wayethenjiwe umntwana manje ke mina ke ukuyi-expressa kwami enkatheni ngamaphutha ayenzayo akunankomfa bathola omasipala abaningi ngo-2021 bathola amasipala abaningi kakhulu baphatha ama-district amaningi kakhulu into abayenzile bavele bonke umuntu wayomba amafosholo wahamba waya endaweni la emanxiweni kwasala khona amafosholo bathatha lo mafosholo bazomba igolide at the expense of our society at the expense of our life
and manje ke mina njengongizwe umlando wamchunu president of the Bhenca Nation angisoze mina ngakuthulela lokho ubufakazi obuqanda ikhanda umasipala wasemajuba bankrupt umasipala wasothukela bankrupt umasipala wase emkhanya kude umasipala wasejozini ubankrupt umasipala wase eshowe ubankrupt umasipala wasemelmot lapha emthonjaneni is bankrupt umasipala wase emhlathuze is bankrupt uyabalisa ungwenzi lapha lo inyasa liyakhala lithi inyasa uma ngabe udayisa owakwenu nawe uyofakela inyelanga liyaqala liyabalisa malibika usizi manje liyavalelisa imndenini ayisebenze leyo this is politics if you have feelings get away and then bese kuzoba umasipala wasenkandla awunanga ngisho isent abasebenzi abaholi abanjani maqurusini laphana is completely bankrupt yabona ngicela mina wazi ukuthi ngempela kubo bonke labo masipala uma lento engiyikhulumayo uyingamanga ngicela umphakathi wakhona nabantu abanomsebenzi uthinta umasipala kanye nabantu abamasebenzi bakamasipala lezi inkinga engiyishoyo ngabo bonke labo masipala nginamanga yini and the majority of municipalities in KZN they are governed by IFP and the IFP iyona kanye ulundi is completely bankrupt yabona so manje into eyibukayo lento yokuthi uma ngabe ngempela umntwana ophinda angene ayinyanya kanje inkohlakalo engasekho shuthi ukuyinyanya kwakhe inkohlakalo sekuphindwe kashoni ingozi enkulu kakhulu abantu abangayindakile and nalabo abantu abathi umuntu mayikhuluma futhi uthunyiwe yabona Mbuvu ngiyakutshela mina iqiniso neqiniso lonke neqiniso lodwa ngithi mina Nzombane noMafu ngokumane ngithi mina umuntu waqala wathi hawu usibani uthunyiwe mayenza ukuthi okusiwazi ngayo ngani na obona ukuthi elokishini noma endaweni yasemakhaya make kwantshontshwa inkomo zesela uvala yonke imigwaqo make kwantshontshwa imoto yesela elokishini kuvala yonke imigwaqo ngize ngisho amabhanoyi alidle ngisho ukudla isela ngoba isela akekho umuntu ongafuni ukuntshontshwa njengesela ngoba lathi ilona kuphela enelungelo lokuntshontsha nalabo abantu abathenga abantu ukuthi bakhulume bahambe beveza inkununu bekhuluma udoti bahambe besakaza ikiwi emahotela yonke le nto leyo lemgodoyi iyona kanye eyenza ukuthi egcine ngosuku bephenduke bezothi ungisi uthengiwe ngitheke obani mina ngashawa imali emabakhethiza mafinyila baze basala netulo empilo kwaZulu Natal akaze ngizikona noyedwa umuntu we-EFF because they are the political genius they understand politics and uZuma uyakhumbula inkatha umntwana ophinda ngene ebizwa ngegash to a gash ebizwa ngegash kutekethiswa igama lakhe lakwabo lokuthi uGatsha Buthelezi inkathi ibizwa ngokova kuthiwa okova igash yabo so leyo nto leyo kuthuka umntwana ophinda ngene kodwa lokho akayazi asukuma abantu abana uZuma wabizwa ngomdlwenguli uthatha ishawa ibekwe ikhanda lakhe eyiswa enzwa yonke into eParliament inkathi campaigner wonke ama-volunteers enkatha ecampaigner ngokuthuka uZuma ebizwa ngesela ebizwa ngoGupta ebizwa ngomdlwenguli ebizwa ngisho nawo makhelwane bakho Ntuli bethi isela uma selintshintsha iskipa lagqoka esinye iskipa ungakhohlwa ukuthi isela lelo uZuma was smiling when uThamsanqa Ntuli esho leyo nto because he understand politics and then uJulius Malema when he expresses himself and politically and ngayo yonke indlela
uyaqokothisa khuluma eqise mina ngikhulume no kunjana no ngakandavula obaba uSiril Ramaphosa no baba uSenzo no Gudlamatashe bonke ngoba they owe me as a citizen of this country. But in the end of the day angazi mina ngisingeke uyangithi ngithini. And then after that ngaphinde futhi iNFP ngayigxeka ngendlela engigxeka ngayo ubaba uPhansi akakaze ukuthi athumela abantu ukuthi bawukheme emizini kababa. Instead of ukuthi inkatha ethi mayithi ungizwe siyamsaba uzosihlula ukuthi akakabe ke ithumele noma ke ama genius ayo ama political scientists awo azoba debate ama points ang invite lutho utothula sizwe uNtuli ubulawayo lo hamba sengathi upla kwegesi now yabo uzoba istar ubaba umkhulekelo uhlengwa yabo. So bonke labo bantu akakaze besho ukuthi kimi no sicela uMacingwane sondele neno ayichaze into ayishoyo sesimzwile futhi siyaba encourage abantu ukuthi bakwazi ukuyi-expressa ngendlela abafila ngayo ngoba inkatha umntwana ophinda ngene wayisungula as a democratical organization that will govern in a democratical constitution of South Africa. Akaze kwenzeke lokho kunalokho into eyenzakalayo mina hlasela umzika baba hlasela omngami ngiyathukwa usuku nemini no points okusho ukuthi inkatha is the poorest political organization that deserve to be perished if they don't comply with the rules and regulations of this country. But personally I will never allow inkatha to be perished ngoba ngiyazi ukuthi laba abayiphethe njengamanje inhloso yabo ukuthi bayigainise bona bayiluthe futhi umntwana aphinda ngene uyoguquka emalibeni akhe. Ngakho ke therefore I will set the record straight ukuthi mina soon and very soon ngizoya kwaphinda ngene ngiyobona umntwana uphumzile ngibone inkosi uMaphikelela umntwana uzozifa ngikwazi ukubaceba kahle engikushilo nengakushilo ngikusho kumntwana uzozifa so bezokwazi ukuthi iqiniso lonke neqiniso lodwa lazeke uDeputy Minister ngani mo public health memo wabani lo transport hayi unational ubaba inkosi sembongo nokuthelezi yabona. Yes. Bese kuzoba ubaba uhlabisa ubulawayo uminister wakhokha ophethe amakhosi kanye nokusiwa kwamapipi ezweni lonke jikelele nomasipala yabo. Bese kuzoba umkhuleko oDeputy Minister wakwa transport and the transport i-portfolio enzima kufana ngabe Deputy Minister mhlawumbe abawu3 noma abawu4 ngoba we got a serious problem yokungabi khona kwemigwaqo right ne-right i-vandalized ne-elungiswayo iyarojwa ngenxa yokuthi kongiwa imali ukuze bayidle neyifebe. Into eyenzakalayo ukuthi mfowethu uminister uDeputy Minister mfowethu umkhuleko Hlengwa akakanali ilungelo lokuthi under a constitutional government under constitution yase South Africa and under the code of conduct oyokusebenza aphinde under i-constitution yeqembu lakhe national spokesperson Deputy Minister of Transport member of parliament under oath azothi mina we want to officially declare Ngizwe Mchunu as the #1 enemy of the IFP. Therefore,
all the members of the IFP should treat him so. Khuzeka Mpanda. KwaZulu leyo nto leyo is a declaration of war. So manje, if I was stupid, I was going to respond exactly as his words, because he who is that mbu. So manje he don't know nothing, yabona. So he don't know politics. So into eyenzakalayo uthi, because I'm the leader, I can't sell my soul for nothing. So all I'm saying, I've ngilandele imithetho sisekelo walelizwe ngalazwe ngayomvulela iqala kanye nalabo abantu ababechaluza emzini kaBaba njoba ngenza ukuthula sizwe. So manje bona, if they are politically angry, it's not my business. So yena ke lokho akwenzile ku outside parliament, go outside governance, go outside politics, because is instigating violence against me. Okushuthi umuntu nje imember iFP mayihlangana nami ngangikhande ngamatshe angibulane. Futhi yena mayithi ngi-enemy, there's only one thing enziwa kwi-enemy. When you see an enemy, you kill the enemy. You don't negotiate with an enemy. Mind you, I'm just a normal citizen with no card of any political organization. Baba sibonge Maqingwana. Sisizwe sesizwile ukuthi ingxabano noma udwesho likhona lusuka kuphi, but lusemazwini aqhamuke ebuholini labudeclare khona ubaba uMaqingwana njengesitha seqembu lokho okade kumenzela amazinyo abushelilisi kakhulukazi kubalandeli beIFP for no reason. Kodwa ke siyajabula ukuthi uzoya enkosini yakaButhelezi ukwazi ukuthi uyolungisa lolu daba okubonisayo ukuthi awunanxa neqembu lenkatha, kepha abanye babaholi babo abahluleke ukukhuluma into efanele bayayikhuluma. Siyabonga kakhulu baba Maqingwana. Sizocela uthatha nje noma abalaleli abayishumi ukwazi ukuthi uzwe uvo lwabo ukuthi bathini bona kulesimo mase siyayivala. Awunankinga naloko baba Maqingwana? Haya, anginankinga nalokho. Mhlawumbe ebenganxusa ukuthi kubalaleli abakhona njengamanje abafisayo ukuthi ngimbone umntwana okwaphinda angene uMaphikelela, mhlambe bengakuveza umbono wabo.